They say nothing of that sort. Two last Fridays, one known gentleman here who runs a transport industry in the north of Durban went to one site with 12 armed people last week. Not the very last Friday, the other one, on a Friday. 12 armed people. Bephethe inhloko hlela. Zoyibhama. Yeah. Niyalazi igama lakhe njengoba nihlelelana nje niyazi ukuthi nani niyamsaba njengoba nihleli lapha. Bakona laba bahleli laba bamsaba lo muntu. Yes, bamsaba. Abasukume phela abalibiza igama lakhe. Ngeke. Ukudifferentiate between ama-fake news. Kodwa siyayibona le fear esifakwe ebantwini singenze lutho. Singaze senze lutho nje. Ningakanyakazi. Asikaze senze lutho nje. Salwa leyo mpi kaGcaba eyayisuke ngo-96 senze ipeace wayekhona uNdebele nabanye abaholi sayi-driver yaphela. Akho into enye sayenza. So understand. Kodwa nje kunale fear nje ukuthi athi nje umuntu azassociate uthi ungakwaGcaba no uyazi omunye umuntu mayesebanje uthola ukuthi akuyena wakwaGcaba asimazi nokuba akaziwa nokwazi ngisho ingane zethu ayibazi manje ngiyezwa kuthiwa impela hayi nongqongqoshe impela bakhothama la kunini abanational ongqongqoshe bamaphoyisa bezokuthutha bakhothama la kunini amanga lapho akho umuntu okhothama kuthina siyazana nabathile kwe-ANC asibazi bonke kodwa khona sazana nabo iqiniso lelo khona futhi esizwanayo nabo khona futhi esinobuhlobo nabo kodwa akekho umuntu okhothama kuthina in fact nje ilokho yabuye i-ANC ekudingisweni from 1990 asikaze si-interferishe ngendaba zepolitiki we've stayed far from politics sayisupport ukhongolose makuthiwa sisupporte nge-transport siyasupporta ngama-logistics ngazo zonke singasupporta ngazo kodwa ukuthi bese kuthiwa-ke ngalokho-ke sesine-upper hand or sine-influence especially as this family. That's not true. Funa ngikutshele nje amanga alihlaza ayikho into enjalo akekho ungqongqoshe okafike la kuthina ezokhothana understand cha basibanga kakhulu ngesikhathi sipha sona